Mfowethu, isishayile nje manje esishayile u5 nje manje nasengiyaphuma ohlelweni iMorning Movement engifisa ukudlulisa. Ngicela nje ukubonga kakhulu ngenza wethu indlela nje appreciate ngayo nendlela nesupport ngakhona mangisuke ngisakaza lana ebusuku ngibhizi nale mshini le yabelungu ngixhumana nani lapha ngishaya ingcingo ngifona bafowethu isihamba sedlula ikhanda nize nazi futhi ukuthi yabona isikhathi umuntu ephuthala ethanda umsebenzi wakhe kusuke kwenza nina bafowethu and futhi thina umuntu engisuke ngimsakazela kusuke kuwena engisuke ngidlalela umusic engixhumana nawe lapho khona ekhaya. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu anibusise niphathe kahle njengoba kuyi-weekend, njengoba kuyi-holiday nje sibuye siphephile emakhaya. Mina nani sohlangana on Monday sengiyahamba ekuseni manje isikhathi 5 sishayile kumina. Ngiyabonga kakhulu, ngibonga umusa kaNkulunkulu ukuthi ukwazi usixhumanisa sibe ndawonye. Amen. Salute.